Impilo yezinkabi. Yini inkabi? Ngumuntu onjani obizwa ngenkabi? Yini umehluko phakathi kwenkabi nesigebengu? Akekho umuntu ozalwe inkabi, futhi akekho umuntu othi esemncane bese eba nephupho noma nesifiso sokuba inkabi. Kodwa kuyaye kube nezimo ezenzekayo phambi kwempilo yomuntu eziholela ekutheni lowo muntu egcine eseyinkabi. Kunomehluko-ke phakathi kwenkabi nesigebengu, kodwa umehluko phakathi kwalaba bantu bobabili mncane kakhulu kangangokuthi abanye bethu ngabakwazi ukuwubona. Kodwa vele ekugcineni inkabi nesigebengu bobabili laba bantu bayizigebengu ngoba imisebenzi yabo iwubugebengu. Inkabi umuntu othengwayo ukuthi ebulale abanye abantu. Inkabi ayithengelwa ukuthi ibulale noma ubani, futhi inkabi ayithengwa yinoma ubani ukuthi iyobulala. Kodwa inkabi ithengwa ngendlela ehlelekile futhi ecashile, okungelula ukuthi umuntu oseceleni ebone ukuthi kuhlanganiswani lapha. Inkabi ayithengwa ukuthi iyobulala umakhelwane wayo, kodwa sekuyenzeka manje uma uyithengela lokho iyenqaba. Futhi inkabi ayithenga ukuthi iyobulala ngakubo, futhi ayivumi ukuthi uyithengele ukuyobulala umuntu wakubo. Kufana noma uyithenga uthi ayiyobulala umfazi oyindoda yakho. Izinkabi zakuqala zazingakwenzi lokho, kodwa ezamanje seziyakwenza. Inkabi ayintshontshi, ngeke inkabi uyithole isiphethe izinto ezidayisayo ihambe ifuna ama-buyers, abathengi. Futhi inkabi ngeke uyithole ihambe iphethe isibhamu. Futhi inkabi kwakungumuntu owayesuke engaziwa ngakubo ukuthi uyakwazi kwakhona ukubulala umuntu, ngenxa yokuthi umuntu oyinkabi phambilini wayengesilona ibholwane ngakubo, wayengabenzi ububhoklolo phezu kwabantu basendaweni yangakubo, wayebahlonipha abafowabo. Into nje eyayenziwa inkabi ukuthi ifonelwe icelwe ukuthi kunomsebenzi okufanele uyowenza wokushaya usibanibani wasendaweni yasekuthini, kuthiwe sizokulanda lapho ngemoto sikuhambise kuleyo ndawo ozoshayela khona lo muntu, siphinde sikubuyise. Nomuntu ozomkhomba lo muntu ozoyomshaya usekhona. Imali yakho uzoyithola kanje kanje, bese iyahamba inkabi iyokwenza lowo msebenzi, ithatha imali ivala umlomo. Lokhu kwakuchazwa yizona iy'nkabi enganginokukhuluma nazo ngaphakathi ejele, ikakhulukazi kulamajele engihlale kuwona kakhulu, okubalwa kuwona iNgcome Prison, iWaterval, Qala Kabusha, Westville, New Prison, Mqongwane, Nongoma Prison. Izinsizwa ey'ningi ezizinkabi imvamisa emakubo kusuke kunamatekisi, noma kuqala umuntu engudrayiva wetekisi, kuhambe ebese ebona impilo yaserenki ukuthi ihamba kanjani. Uma enesibindi uyozwa sekuthiwa akasashayeli lowo muntu, niyothi nimbone esenzima ngisho empahleni akayigqokayo. Khona lapho usenemoto, khona lapho futhi useyalobola. Kodwa futhi inqwaba yezinkabi ezinzima ikhandeka kakhulu emahostela. Emahostela kunobudedengu obukhulu kakhulu. Impilo yomuntu nomuntu, umphefumulo womuntu ushibhile emahostela. Kulula ukuthi nawe ube yinkabi uma uzohlala nabantu abayizinkabi kakhulu, ngoba kubona ukwenza imali eningi kuba ukuphazima kweso nje, sebecebile njalo. Ithi-ke enye insizwa yasemnambithi eyayaziwa ngogazi leyinsizwa enganginayo eNgcome. Lezi zinto zamanje azisezona iy'nkabi, kodwa ithi seziyigebengu. Ithi awukwazi ukubizwa ngenkabi, kodwa futhi ubuye uqule amacala ukuthi wena wadubula wabulala umfazi kamngani wakho. Awukwazi ukucelwa umngani wakho ukuthi hamba uyodubula isihlobo sakhe akangasezwene naso yena. Ithi le nsizwa ayikho inkabi engena ngewindi iyontshontsha imali emzini womuntu, noma ngabe leyo mali ibingakanani. Ithi ayikho inkabi edlwengulayo, ayikho inkabi evukela abantu ekuseni uma beya emsebenzini iyobabamba inkunzi ibephuce izikhwama zemali namaselula. Ithi zonke lezi zinto
ezenza lowo donti akuzona iy'nkabi kodwa ziyigebengu lezo. Ithi lensizwa bubodwa ubugebengu benziwa iy'nkabi, lobo bugebengu ngobokuthi kuhanjwe kuyiwe emgwaqeni kuyolindwa imoto yemali, ifike iginqwe, kuliwe nonogada, kufe ofayo, kuthathwe imali leyo kuhanjwe nayo kuphela. Yibo ubugebengu obuhlukile ekubulaleni obenziwa iy'nkabi. Izinkabi-ke uma sezisejele sezigwetshiwe akukho ezingakuxoxa, zixoxa yonke into ngaphandle kokwesaba utho. Angithi vele zisuke sezigwetshiwe. Iy'nkabi zixoxa ngisho into engenza ukuthi umuntu owayengaboshwanga kulelo cala aphinde aboshwe futhi, kodwa inhloso yazo kusuke kungeyikho ukuthi zifuna ukubophisa abantu. Zisuke zixoxa nje ngoba vele ejele nichitha isizungu ngokuxoxa. Iy'nkabi uma seziboshiwe azikholelwe ekutheni umuntu owazibophisa kumele naye eboshwe, cha. Iyodwa nje into eziyifuna kumuntu ongaphandle owazibophisa, zifuna ukuthi afe nje kuphela lowo muntu. Akekho umuntu ono-connection ukubulala noma ukubulalisa umuntu ongaphandle njengenkabi engaphakathi. Inkabi iyakwazi ukwakha itulo lokusoconga umuntu ongaphandle yona ingaphakathi, afe futhi lowo muntu, qede lapho ikuxoxe lokho futhi ingabi nandaba. Iy'gebengu kezona zenza yonke into. Isigebengu sithola emlazi ecaleni lokubulala iphoyisa gwiqiqi, sesisemnambithe ecaleni lokwebiwa kwemoto, khona lapho sesibulela intombi yaso, futhi kusenjalo usithole sesifunwa ngamaphoyisa angakubo ngoba sesifike ngakubo sagwajisa wonke umuntu endaweni, saze sagwajisa ngisho induna yendawo. Isigebengu sidla imali nezifebe, seshela ngemali futhi isikhathi esiningi. Isigebengu asinqena ukukhipha u-2,000 siwuphe intombi, siwuphe intombazane esiyishelayo, futhi sijike singabi nandaba noma ingasiqomanga leyo ntombi. Isigebengu senza yonke into, budlabha, sike sifike edolobheni sikhokhele iflat for inyanga yonke kodwa silale kanye kulelo flat. Isigebengu siyayishela intombi enhle ekade kwasa siyifuna, uthola ukuthi sesiyishela iminyaka ingavumi, ukuthi uma isivumile bese silala nayo kanye, emva kwalapho bese sithi sengiqedile-ke ngoba sengisihlabile lesi sifebe. Emva kwalokho asisenandaba. Imvamisa iy'gebengu aziyingeni indaba yokuganwa, kodwa ziyalobola emakhweni azo zingaqedi, ziphinde zilobole kwelinye ikhwa zingaqedi. Nakhona ukulobola kwakhona kuba yidlundlu, abasemzini beze bezitshele ukuthi ayimpela umkhwenyana ufuna lawo umshade wakho, kanti lutho ukuthi nje qondane nokuthi isigebengu sithuke sahola nje kuphela, sesifuna ukubukwa nje kuphela, futhi njengoba sizolobola nje ngeke siphinde sibuye ekhweni laso, futhi njengoba sizolobola nje ngeke siphinde sibuye ekhweni laso, siyoze siboshwe singaganiwe isigebengu or sivele sidutshulwe sife. Inkabi iyaganwa futhi nasekhaya kubo ayiyi noma yinini inkabi, kodwa nayo uyithola iya emakhaya ngamaholidi kuphela njengomuntu osebenzayo, ngoba imvamisa emakhaya izinkabi kusuke kwaziwa ukuthi ziyasebenza esilungwini. Inkabi nayo ifika ngoLwesihlanu ekhaya, ihambe ngomsombuluko njengomuntu ojaha ukuyongena efemini. Lezi incazelo ngezinye zezincazelo engangizithola kuzona iy'nkabi ngaphakathi ejele uma ngifuna ukuzwa umehluko phakathi kwenkabi nesigebengu, kodwa ngokwami ngangigcina ngingawuboni umehluko phakathi kwalaba bantu bobabili, ngoba imvamisa uma uphatha isibhamu akukho ngeke ukwenze okuwubugebengu. Inkabi uma isigwetshwa akuvamisile ukuthi ithole isigwebo esingewona udilikajele, ngoba amacala ezinkabi abucayi kakhulu. Wonke amacala ey'nkabi enkantolo abizwa ngama-premeditated murder nama-murder in the first degree. Amacala okubulala anesihluku kakhulu futhi ahleliwe, kanti izigebengu zijwayele ukuba noxhaxha lwamacala abizwa nge-culpable homicide, attempted murder, njalo njalo, possession of firearm, njalo njalo. Ithi-ke le nkabi yasemnambithi yona yake yadubula omunye ubaba owayeyinazaretha eGoli. Lo baba wayengowaseThekwini kodwa ezinze eGoli ngenxa yokuthi wayenamatekisi khona. Ithi le nkabi lo baba yake
yayomdubulela kwakhe eGoli yehluleka. Ithi ngalelo langa babehamba bewu-4, kodwa kwathi uma sebezongena emzini walo baba wangena 2, kwase kuthi ababili basala emotweni ngaphandle. Ithi lensizwa bafika ntambama nje ngabo-7 emzini walo baba, bafike beqa uthango ngoba kwakubiyiwe kune-stop nonsense. Ithi uma befika ngaphakathi kanti lo baba uzwile ukuthi kunabantu okungazi ukuthi bayagxuma esangweni. Wavele wavuka lo baba wavula igede ngeremote. Zathi uma zingena ngasekhishini nje lezi nsizwa zambona umuntu othi pheshe ngasegarage, kodwa zanganaka. Zona zanaka ukuphuthuma ekamelweni la okulala khona lo baba ngoba zase zike zeza zazobona kahle lo muzi kusemini. Ithi-ke le nkabi bathi uma bengena ekamelweni bangena sebekhombe ngesibhamu, bafica unkosikazi yedwa embhedeni enqunu. Bamfusekisa umfazi bathi akathwala izandla ekhanda, nangempela wazithwala umfazi. Khona lapho yabe isiphuma lena enye inkabi iyocinga lo baba kwamanye amakamero. Yasala lensizwa ewugazi leyinsizwa yagada lo mfazi ngoba iyazi le nkabi ukuthi abafazi bama-owner nabo abehlukani ney'bhamu. Ithi lensizwa yathi suka yathi akehle embhedeni lo mfazi ahlale phansi. Nangempela wehla lo mfazi, yase isondela yona embhedeni yaphumputha ngaphansi kwemqamelo. Nangempela yabuya naso isibhamu esiyi-38. Ithi-ke ngathi uma sengimbuza lo mfazi ukuthi iphi indoda, wathi umfazi isiphumile yabaleka. Ithi-ke lensizwa yathi uma ithi akabuyele embhedeni lo mfazi njengoba enqune njalo, nezandla zakhe umfazi zisekhanda, nombhede wakhona kuyile mbhede emkhulu ephakeme. Ithi kwakuthi uma ezama ukuphakamisa idolo efuna ukugibela embhedeni kwakuvele ukuthi benu kulo mfazi. Ithi yasithola esijuza amathe ngaso sona leso sikhathi. Ithi indlela owayemhle ngakhona loya mfazi futhi indlela owayeme kahle ngayo yavele yavukelwa imizwa yaqhanyelwa sometime. Ithi lo mfazi wayengakhoni ukugibela embhedeni izandla zisekhanda. Ithi wayelokhu ewunwebe njalo umlenze ezama ukugxoba ngedolo phezu kombhede, kodwa kuvele ukuthi benu. Ithi ukuba akamemezanga lo mfo eyayihamba naye ngabe yamgibela loya mfazi. Ithi lo mfazi ubenuza nje ubheke ngqo ngakuyona, phela akafulatheleki umuntu okukhombe ngesibhamu uma kungashongo yena ukuthi ifulathela. Lensizwa yathi uma ilixoxela amaphoyisa lolu daba ayehleke afe insini amaphoyisa asejele, ize isho nokuthi namanje isavukelwe iqhanyelelwa loya mfazi. Lesi sigameko senzeka ngo-1998 eGoli. Yona lensizwa yayisixoxa ngo-2010 eNcome. Lo baba zagcina zimthele othulini lezi nkabi, zamshayela epaki yaseJipi ebuya enkonzweni yasemini kuyisabatha. Ithi ngesikhathi zimshaya lo baba wayemi namanye amalungu ebandla nawo adubuleka kodwa abafanga. Iyaphela le ndaba.